Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosini Phile. Ngiyabonga kakhulu you guys. Thank you so much for coming. Ungakhotha ukusubscribe, like video, ushare as well you guys. So yeah, you guys sisalokhu njalo sibongaza impilo kaMama uZanele Mbokazi. You guys I think bekuyi memorial service yakhe namhlanje you guys. So ke kukhulunywa ke lapha usalokhu kukhulunywa ngomama uZanele wakambokazi. So ke kuthiwa ke lapha ube yikho konke lapha adabuka khona uMama uZanele you guys ebantwini bakubo la adabuka khona. She was everything to them. Lokho nyathemba ukuthi kuyiqiniso eliphelele you guys. So umphakathi ke lapha waseThornwood ngase Marian Hill lapho ke kukhulile khona uMama uZanele Mbokazi Nkambule uthi ufe olwembiza ngokushona kwalo msakazi woKhozi FM ophinde abe ngumsunguli wama SABC Crown Gospel Awards you guys. Ize ebengasahlali ke endaweni kuthiwa ke ubengapheli khona futhi ewusizo emphakathini bekhala njengoba umama engasekho you guys. Yazi ukuthi sonke usedlule emhlabeni umama ngiyacabanga ukuthi lana bekuyi memorial service yakhe. Na ukuthi omakhelwane bakhe kule ndawo bathi yize sebezwile ngezindaba zokudlula kwakhe emhlabeni kodwa akekho okholwayo ukuthi akasekho kwangempe. So umakhelwane wakhe lapha nobesondelane naye kakhulu unkosikazi Madlala uthe balimele kakhulu ngokushona kukaMama uZanele endaweni ubesiza wonke umuntu besazi ukuthi uma uyokhala kuyena ngeke uphume ungalitholanga usizo noma ke ubengahlali la kodwa befika njalo uma esefikile ubumuzwa ngokuhlabelela izingoma zokholo abingelele bonke omakhelwane ubengenandaba ukuthi akakwazi uma ungowasendaweni udinga usizo ubekunika lona. Sike saxakwa isiphepho nezikhukhula la endaweni kuona lonyaka uZanele ufike wanikela ngomatilasi oblanketi nokudla emphakathini guys. Uma eza ekhaya ubemiswa abantu esaqhamuka phezulu estopini ngemoto yakhe bembingelela xoxe nabo aze afike kudala ekhaya ngendlela ebeba nesineke ngayo nabantu. Ngisho kunemicimbi emphakathini awukho umuze bengezi kuwona alethe isipheko bekuhlula nje ngisho ematasa engezophumelela kodwa ubenza isiqiniseko ukuthi uyasithola isipheko. Kusho lapha noMama Madlala utheke okubajabulisa kakhulu ukuthi uzongcwatshela eMarian Hill wathi nasenkonzweni yomngcwabo bazophuma ngobuningi kuyofihla uMama uZanele. Utheke benovalo bezitshela ukuthi njengoba ke eshadile mhlawumbe umyeni wakhe uzomisa engaseswatini kodwa bayabonga ukuthi amncwabele la ukuze ke bathole ithuba lokuyovalelisa okugcina kuyena. Umnumzane Francis Bafana Nkosi uthena ubesefana nomndeni kaZanele kuningi angisize ngakho uZanele njengoba ngingasebenzi nje bengihlala ngiqashwa uyena ngeke ngahlala iminyaka emibili emzini wakhe eLamesi ngaya khona engiqashile ukuthi ngiyopenda ama-office akhe ngagcina sengihlala khona nangesikhathi ethenga umuzi okokuqala ngasePavilion kuthiwa Pavilion I think wathatha mina nabanye abafowabo ukuthi siyohlala khona ngoba wayekhala ngokuthi uyasaba ukuhlala yedwa khona. Umnumzane uThemba Bindela obaziwa ke njengonina malume kaZanele uthe uZanele ubengafani namuntu endaweni. So ubenza izimanga nento engajwayelekile bekuthi uma kunomcimbi wakhe engekho la endaweni afisa ukuthi sibe ingxenye yawo avele asiqashele amatekisi ukuthi asiyise kuwona. Ubengaziphakamisile njengoba ke ubeshiya ngisho imoto yakhe agibele nathi emateksini uma siya emcimbini obekumangaza besiza sizozijabulela kodwa sothi sesibuya asiqhawule ngemali. uZanele ubengokugcina ezinganeni zakwabo bebahlanu omdala kwabo uFelo Mbokazi alanywe uqondi umdu ukhethi bese kuba ke uyena uZanele abafowabo abasekho bonke emhlabeni nodade wabo uqondi bese kusele yena nokhethi okungena osaphila ezingane zakubo bethu izingane zabafowabo nabazukulu behlala nazo emzini wakhe eLamesi kanti ekhaya eThornwood kusele indodana kaMfowabo uCharles Mbokazi ebebefikela kuyona bonke uma beza ekhaya. So zwakala ukuthi uma ube very welcoming ebantwini bakubo futhi elusizo you guys ngokunjalo bayakhala ke ngokudlula kwakhe emhlabeni you guys futhi ngathi ube ngumuntu ongaziphakamisi into ke njalo uma bechaza. So bayakhala you guys kodwa babonga ukuthi at least uzobe kwakhona ngase Marian Hill you guys babonga kakhulu kubaba
umfundisi inkambule ukuthi edisakazi ukumthatha amise ngaseSwatini ngoba phela unkosikazi wakhe, kodwa ke kusho ukuthi uyavuma ukuthi abekwe khona lapho ngase KZN, which is good news you guys. So yeah man, you guys, abantu abakhalayo laphana ngokudlula emhlabeni kaMama uZanele Mbokazi okade lusizo futhi kubona you guys, bakhala kakhulu, uzwakala ukuthi baphoxekile kakhulu you guys, kodwa ke sengathi umoya wakhe ungalala ngokuphumula. Asibonge kakhulu ukuthi ibukele video, sizobe sibonana futhi kwenye elandelayo. Bye.